Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ufuna ubulungisa umndeni owesilisa ubesebenza esiqiwini ogwazwe Inyathi yamkhipha amathumbu maqede washona. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Umndeni womsebenzi wasethula private game reserve obulawe Inyathi ngeledlulu ufuna ukuthi isiqiwu sithwale zonke izindleko zomngcwabo wakhe futhi ke siphinde sinxephezele umndeni ngesigameko. Umnumzane ebheka imncango besebenze kulesiqiwu eminyaka engaphezulu kwa20 kuthiwa uhlatshwe Inyathi yamkhipha amathumbu ngaphandle ngolesibili. Ngaphambi kokuba imkhipha amathumbu kuthiwa yaqala yamhlaba ngezipondo yabuye yamgxoba yamshiya equlekile. Kuthiwa ngesikhathi ehlasela ilesilwane esasendle ube yedwa eduze kwedamu elingaphakathi kusona lesiqiwu efasa ucingo. Umfowabo bamufi umnumzane Emandla Mncango uthe ngosuku lesigameko umufi washayela unkosikazi wakhe ucingo emazisa ukuthi usehlaselwe Inyathi emsebenzini. Unkosikazi kuthiwa waphuthuma washayela abanini besiqiwu wabe esebazisa ukuthi mabaphuthume beyolekelela umkhwenyana wakhe ngoba usethole ukulimala. Kuchaza yena umncwango. Singumndeni sifuna isiqiwu sithwale zonke izindleko zomngcwabo kube khona ukuxoxa isibe nakho nabo impela besiqiwu kodwa ke okwamanje akusikho konke esivumelana ngakho. Kube wathi bafuna ukuthi ke abanini besiqiwu benxephezela unkosikazi kamufi ngokufa kukamnyeni wakhe kwazise phela akhona nezingane abezifundisa esikoleni. Manager yalesiqiwu umnumzane Christu Boysini ivumile ukuthi kukhona usizo lezindleko zomngcwabo abazimisele ngokulinikezela. Uthe bazimisela ukuthi ke bawunike umndeni noma yilupho olunye usizo olungadingeka. Mayelana nesinxephezelo uqhube wathi ke ngolukhulu ukusho ukuthi ngabe ikuphi abazokwenza njengoba beyisiqiwu banemithetho ahlukene. Phakathi kwalemithetho noma ngabe kuthiwani akufanele kube khona abantu abahamba ngezinyawo ngaphakathi kocingo lesiqiwu noma ngabe ke bayizisebenzi noma ngabe bayizivakashi. Kuchaza yena uBoysini. Uqhube wathi kulukhulu ukuchaza ukuthi Inyathi ebulele umncwango ngabe yayidinwe iyilwane esasendle siyohlezi sesilwane esasendle ingakho kuyaye kunanyekwe izexwayiso ezithi akukho umuntu okufanele ahambe ngezinyawo ngaphakathi esiqiwini. Kuchaza yena uBoysini. Umndeni kube ukuthi ubungakazi ukuthi ngabe uzomfihla nini umnumzane Mncango. Ukhulumela amaphoyisa akaZulu Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe baqinisekisile okwenzeke kulesigameko esiqiwini. Uthe lo wesilisa oneminyaka engu52 waphuthunyiswa esibhedlela nala afika ashonela khona. Bafethuke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Sithi dudu kumndeni kanye nabangani nezihlobo. Sengathi ke umoya kaMncango ungalala ngokuthula. Mina sengiphuma kanje bafethu asiqedile indaba khona lapha kwi comment section.